MK yawenza umsebenzi. Danoni yawenza umsebenzi. Ishonozi yawenza umsebenzi. Umsebenzi. Hawu God. Ngaze ngawuthanda umoya wenu ngiyazishisa ilanga sonke bafethu. Tikitela ukhona tikitela. Amandla. Hayi ngathaba umkhatha uthi nini sonke zonke. Molweni ake nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile bafowethu inkulu indaba sila esinithulela khona ke izinto ezenzakalayo. Lo mcimbi ke lo bafowethu umcimbi kade uhlelwe ke iMK Youth League ke lapha wengane zakwethu. Kade thula ke amalungayo ke lapha wengane zakwethu KZN abaphusha ke nabo ke umkhankaso ke lapha wengane zakwethu abesethola ithuba ke lapha ke amaqembu ke lapha ke endawo namaqembu nje amanye asadumile afana noMadanono no DJ Hlo nabanye nje abaningi lapha wengane zakwethu kade benandisa ke kushubile ke lapha wengane zakwethu. Ake sidibane lapha kwi comment section ngizuvulo wakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Umusha ngiyacitha wezokulungile ucinezela subscribe kunze nebell ukuze uzohlezi uthola njalo ama notification masiposta evidence si channel isebo.